Sawubona mlaleli lapha ekhaya, sengikhona futhi. Ayi bandla akulaleki, iyangishisa le mfihlo. Sesikhona iyangishisa le mfihlo media. Ngithola i-email kumlaleli wethu ufuna ngimsize. Nawe uma ngabe sikhona mhlambe le mfihlo ekushisa blind. Ungangi-email-a, nayi i-email uzoyibona lapha esikrinini. Ne-WhatsApp number yami futhi uzoyibona lapha esikrinini. Kodwa engikucelayo ukuthi si-subscribe kwipheji lami, kumahhala uku-subscribe. Nayo-ke i-email engiyitholile kalo Anonymous waseNtuzuma. Umesho u-Anonymous uthi wathwala, washomana nabangani bakhe, wabona impilo ingamhambeli kahle. Washomana nabangani bakhe, bahamba baya eNigeria bayothwala. Mesho uthi bathwala, uthi yena wathwala ngofudo. Uthi ngoba wabona engathi ufudo lolula cause alifuni gazi, alifuni kuhlatshelwa, alifani ney'nyoka. Inyoka phela angithi ifuna umhlatshelo, ibuye idle khona la ekhaya egcekeni. Ibuye ifune iy'nkukhu, ibuye ifune iy'nkomo, kuhambe hambe kube igazi lomuntu. Wabona ukuthi kungcono ufudo ngoba nalo futhi umNigeria indlela amchazela ngayo wathi yazini engathi lingcono ufudo. Ngoba memchazela uthi wamchazela ngokuthi ufudo uyalithatha, uyakunikeza lona. Uqeda kukuthwalisa nje, uyalithatha uyakunikeza lona, uhambe nalo. Depend ukuthi wena uhlalaphi, uhambe nalo uyolibeka le noma ikephi la ungalibeka khona. Then wena bese uyahamba uye la uhlala khona. Ufudo-ke vele sonke siyazi ukuthi isilwane esihamba nje kancane, alisheshi. So if ulibeke la ulibeke khona ufudo, luzohamba kancane. Wena uye la uhlala khona kini or kwakho, lizohamba kancane. Kodwa ukufika kwalo emzini wakho noma lifike la uhlala khona, kuyobe sekuphele iy'nsuku zakho zokuphila, kuyobe sekukufa kwakho-ke lokhu. Nayo-ke inkinga kamlaleli la ekhona. Mesho utholakho ufudo yena walibeka eGoli, wahamba nje engathi uvakashile uyabona. Walibeka eGoli, wabuya yena weza la ehlala khona eNtuzuma okuyikubo. Kubo baphila kamnandi, abazi ukuthi ingoba ufudo nakatshelanga muntu kubo. Manje uthi inkinga ufudo-ke seliyasondela. Ngale nkathi echaza ukuthi seliyasondela, angithi ngale nkathi lisondela seseduze, lapha watshelwa kwathiwa uyobona ngokuthi agule kakhulu aphinde futhi aliphuphe ufudo lolu. Uthi watshelwa lokho kuphela. Uthi-ke manje inkinga abhekene nayo, liyasondela ufudo, uthi uyagula kumanje ulele phansi. Njengoba eselale phansi uthi umndeni wakhe fe wonke, kwaqala uma wakhe, baba wakhe, kweza iy'ngane zakubo, uthi uyena yedwa usele. Njengoba lisondela, uthi nje manje liyasondela seseduze, uthi ukaliphuphe nasebusuku lisondela lize eduze kwakhe. Ngoba uyazi ukuthi into emgulisa kakhulu, uyazi ukuthi ukufika kofudo ukufa kwakhe. Manje ucela usizo emntwini ongamsiza cause uyabona uba seliyasondela nasebusuku uyaliphupha and nomndeni wakhe futhi usufe wonke. Uma efonela le ngoba bangesaphinda le, wafona ecela usizo la wayethathe khona lento. UmNigeria owayemnikezile wathi no, angeke aze akwazi ukumsiza. Thathile phela isithwalo lesi. Isithwalo thathile awukwazi ukusiza. Lathi no, angeke uze ukwazi ukumsiza. Kusho bani? Kusho umNigeria, ngeke aze akwazi ukumsiza. Uthi ucela usizo kunoma ubani ongaba nosizo Nkosi yami, noma ubani, noma mhlawumbe unganomthandazo, ukuthandazela ufudo lifele endleleni, noma mhlawumbe umuntu mhlawumbe ongamnikeza mhlawumbe lento azomnikeza noma mhlawumbe agqume achathe aphalaze. Uthi ucela usizo lwanoma yini, noma ngabe mhlambe abantu abazinikela bona bathi yazini siyazinikezela
kuye lo sisi lo ngoba usisi, lo sisi lo siyazinikezela kuyena, siyohlala naye siligade ufunde usilibulala, akanankinga. Uy'misele ukwamukela naluphi na usizo alitholayo. Uthi uyacela ukuthi nimsize noma ngabe uthi ufuna ukwamukela noma uluphi usizo kuma-comment nje section, ngiyacela bandla ukuthi nje nikhomente ukuthi usisi lona ningamsiza ngani cause right now impilo yakhe isengcupheni. NgesiXhosa bathi isesichengeni. Impilo yakhe manje isengcupheni, ugulela ukufa akazi ukuthi enzenjani, akazi. Ngoba nemali yakhe ney'moto zakhe sezaginqika. Mesho ukuthi zaginqika zonke kwasala nje eyi-one imoto encane, uthi iyona kodwa esele, kodwa naye uthi ifa njalo. Nje uthi nje uyabona uma sekuyaphela, kuyaphela kanti watshela ukuthi mase liseduzane phela ufuthi kuyophela, kuyophela. Kodwa wafihlelwa ukuthi umndeni wakhe uzofa, uzoshona ngale ndlela oshone ngayo. Uthi wafihlelwa akatshelwanga. Ngiyacela onosizo Nkosi yami, ngiyacela nje ningayidluli leli story lesi. Ngicela nje ni-subscribe bese niyakhomenta ngokuthi usisi iluphi usizo eningamnikeza lona. It's either mhlampe iy'nto zesintu, mhlampe uyagquma, uyachatha, uyabhalaza ay'vikele naye or mhlampe umthandazo. Any help. Ngiyacela bandla, njengoba nazi ukuthi ngithembele kunina nosisi futhi ubhale ngoba naku ethembele kunina. Ngiyabonga.